kancane mina ngizongishiya yabo. Wait sir. Ma. Tshepo. Ma. Ha, awukalungi. Khuleka ma, sengilungile. Nayi imali uzokushiya udadewenu. Ngizobaletha esikoleni. Yebo ma. Ma. Ubuzo. Njengoba sesizovala ikole ma. Usindi uzoyabo kwakhe. Mina ngizoya kubo. Tshepo hlala lokubuza lokho. Ngobaba wakho. Uzohamba uvashele ubaba kaSindi noSindi. Kodwa mina ma ngisho ngibuza kahle ma. Mani ubhoye ngolanga. Kanti ubani ubaba wami? Tshepo ulunga ungamazi ubaba wakho. Hamba uzobaletha esikoleni. Kulungile ma ngiyahamba. Kodwa lento yenza kumina ilungile. Morning, sir. Then bangun sila ko yun yung ngayon. Okay. Sen, anong bono puto ako sab. Ngimshiye ekhaya se. Ngaba konke ngihamba kahle? Angazi mhlawumbe useze. All right. Akulungile siqhubeke nomsebenzi sizwe esikoleni. Kuba sonke la sofunda ne? Yes sir. Kwenza ukuphelele vele sithatha ngama-tenses ne? Ngiba wonke umuntu sonalo ulwazi lwanele uba yini i-tenses. Kunjalo? Hayi sesiyawazi miyere xa kungachazeli utsepho. Eklasini njalo. Aseleva uyakhuluma yini? Hayi sebengithi sesiyawazi ama-tenses. Angizange ukudwana. All right. Njengoba sachaza ukuthi sikhuluma ngama-tenses. Namhlanje siyathela i-topic, sibe-topic-ke namhlanje ne? Yes sir. Namhlanje sikhuluma nge-family tree. Family tree. Yes, lula nakhathazeki soyakhanda. Sir, awubingelela ngena kubutela yini inkinga? Ngiyaxolisa sir, good morning, good day, good night. Flabant. Njengoba sachazile sithatha kalanga nge-family tree. Endonifundisa basenza kanjani. Ne? Yes sir. Sir, Sir. cela mina ungangichazeli ngoba ngingikwazi ukuyibhala. Sir. Ngiyakuchazeli. Ngoba yini inkinga? Okay, all right. Ungayenzi ne? Njengoba sachaza sikhuluma nge-family tree. Nifundisa izinto kanjani. Lonke lula ayiyo nje ngingancane. Nithemba noma ningane zami. Sir, kanjani? Right. Sir, nakhuluma yini inkinga? Xolisa sir, loba bengishilo sengikwazi ukuyibhala. Uzoyibhala ngamuphi ubaba mina ngoba anginayo ubaba. Ubani uzoyibhala mina? Hayi wona. Suyona sir, uyamazi. Yes, sir. Sir. Ngicela class. Sir, ngicela unandele khuluma kancane la ngaphandle. Manivuma la. Kuzoba nomsebenzi ngaba umsebenzi wani? Yes, sir. Nangayini wena sakala umsebenzi efanele. Sir, right? Cha sir, Yini inkinga mfana wami? ngiyafana sir ukhona.
Sana sami, ngiphatheke isiteksi sedingaza sithani. No, setting right ngizithengele sana. Ngivothume ngathi ayekho right Tshepo. Mngani ngicabanga ukuthi into ababakhe yamhlungumeza. Awuzame ukukhuluma naye ngoba manje ngibona ukuthi ayekho right. Kodwa mngani sengicabanga umnikeza isikhathi ngibona ngathi sengisicefo kakuyena. Asambe ngetsimbi yakhe sekhaleni. Asambe mngani. Good day, class. Yes, sir. I'm looking at the pants. Bafundi bamabala. Izolo nginicela ukuthi ningitholele ama-calculator. Nikwazele kodwa ukubanqanqa abazali benu ukuthi banitholele. Yes, sir. Yabo sesekuthi Sithi nizathu salonto Tshepo. uma sibenzi nobaba ngamazi nomalume ngithembisa into ekude kwanami ngithembe nje. Okusho ukuthi nawe Sindi usekudla ukuthi ithole. No sir, uthe ubaba uzongithekela mina mekuphela inyanga. Yazo-ke ingane yinobaba. Ngiphathele osisho besifuna into eyiningi. Ngisacela ukukhuluma noTshepo. Oh, kulungile ungahamba sifike. Tshepo kanti kwenzakalani mfethu? Mfethu ngiyagoduka mina. Koko ufuna sixoxe, soxoxa ngasekhaya. Mfethu, angazi soyithini indaba yale ngane. Zinkinga zodwa lezo wena sisi. Khona kulukhuni. Uthi ngizoyitshela ngithini? Hayi. Yazi Hawu, nje. wemshana. Kwavela kwayizikho indiki namhlanje lashishe naphoma esikoleni yindaba. Hayi lutho yonke. Ngiphumele mina. Abafundi basafunda lapha. Okay. Kodwa Tshepo, ungenelwe yini? Uhambe lithi kunoSindi, ubuya eli futhi. Ngono ngimfica noma ngihleli. Ngicela umbuzo. Ubani baba wami? Hlalaphi? Ubuya uzosibuza lokho. Ya ma, awazi lento ngiphatha kabuhlungu kanjani. Malume, uyamazi ubaba? Cha phela mshana, kuyomele ulinde mshana yabo. Manje uma wakho phela mase se-right uyobe sekutshela ukuthi ubani ubaba wakho. Uzoba right nini malume? Ma, uSindi ingane kunami. Kodwa uyamazi ubaba wakhe. Ngisho kuthi ubaba uboshiwe, washona, wangilahla, ngiyadinga umazi ubaba wami, ngiyadinga ukwazi ukuthi ngivelaphi. Njengoba ekutshela umalume Tshepo, angakakathandi ukukhuluma ngalento. Mase ngiready, ngizokutshela ukuthi ubaba wakho. Ngokukhuluma base ngiready. Angithandi ukukhuluma ngalento. Awona malume. Uma njalo mangikhuluma naye ngalento yababa, mana avuke ngolaka kanje. Uzuleke mshana, suyajabula manje. Ndoda kambayo njani? Sihamba siphi? Mina ngikho right mfethu. Sithini? Ngikhathazekile ngawe. Kwenzakalani ngawe kulezi insuku? Yes. Impilo engiphilisa umava ayikho grani. Hawo. Futhi mina ngimdala. Usindi ingane nginami. Kodwa mina ngimazi ubaba wami. Yena uyamazi wami. Inzima ngempela ke leyo mpilo mfethu. Yazi wavele wangiphatha kabuhlungu. Indaba vele engakutshela iqiniso yena. Noma mhlawumbe akamazi ngempela ubaba wakho. Angazi phela. Mawukuthi akamazi yindaba engangitshela. Kunokuthi mangimbuza amana avuke ngolaka mangimbuza. Kona kunzima mfethu. Uma thiwa ngiyafisa ukusiza ayikho into engingayenza nami. Eyintweni ezikanje. Khuleka phela. Sothola icebo. Simasheni ngihambise lokho.
Yona sithando sami. Right Scott. Ngirathi sithando sami wena. Hayi nami ngi-right. Wabuya njengomuntu ongekho right. Seni kwenze njani? Yo mfethu le ndaba yaTshepo ingiphatha kabi ukuthi amazi ubaba wakhe. And nomama embuza uTshepo mebuza uma uvesane evukula ke. Hayibo. Inkinga phela le. Uthini yena malume wakho? Hayi loyo kuvedane ethi nje uTshepo anikeze uma isikhathi. Ngathi ngithola ukuthi uye kanye baba Tshepo. Sifo sami ngayisho ndawonye. Hayi ngiyadlala. Asixoxe zethu manje so ngibashela nini vele sichithe ubusuku ndawonye. Hayi bo ungcono mengikuvashela ngalesi sikhathi engathi nje uma sengibuye ekseni. Awuzobona nawe umkhohlisa ukuthina uma wakho. Uzobona uzokutshela mase ngitholile iqinga. Oh ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda sanele. Awusahamba kahle. Class, Jacob and Nick umsebenzi osemini 3. Hata manje wenza amakhaya ngoba ngenzile lokho. Hayi kodwa minyero uTsepa kawenzanga phela na baba. Wena masile uthanda ukubuka njalo. Eclasini la. Awubengiro ngithisha phela uTsepa amazi. Wena masile phoza izinto zokudlala nami. Ngami ukufunda nokufundisa manje ngibuyise ngami. Ayimxolele Tshepo. Wena siliva musupha. Isaphi sena ekwala vele lolo Maselefu. Wontshelwe empilweni yini inkinga yakho? Minyero indaba ungabuza uTsepa ngobuye nobefuna umshado. Maselefu empilweni nguwena usisi lomsindo. Hayi into engibizene yona la. Lalelani la abafana bami. Kusasa nomabili. Kufanele niphanizwe nabazali. Sizwana? Yes sir. Cela ngiphumelele ofisini yami. Yes. vela ngofubuni usayishobela Kodwa Sindi vethu angiyithandi yazi indlela uMasiliva akhulume ngayo ngobhuti wakho. Miyeke lo abe phapha. Ukukuyazi ukuthi unenhliziyo encane kanjani futhi akeshayi. Hayibo, mhlawumbe sikwagcina sasidlala. Ngiyafuna ukukhuluma nje yami emthekeni. Angiyese kodwa ngiyibaka. Ayibahle angithandi njalo ngoTshepo. Angithandi simabhekene naso ungamazi babakho into enkulu kabi leyo. Wena Sindi uthi umama ngale ndaba. Wemeni ukubuyazi hayibo uma afuna isikhulunye nje leyo nto. Kodwa umakho owabe wronke. Phela uTshepo ungumfana. Kumele ayazi imvelaphi yakhe yamdinga ubaba wakhe. Uqinisile Thethi. UkuTshepo yamazi bawakhe ngabe yonke into right. Lazi abazali bethanda ukuthi sisilonge benzi amasemesi bakhombise ukuthi bayaronga bathanda. Kunzima guys. Oh yeah. Awusendi njani? Sofikile.
Uphi uThepha? Angimazi ngicathi usendleleni mhlawumbe uhamba noSiphiwe. Oh ya. Oh uma wena ubethi anguhlabe ngulawulela ngimtshele ukuthi usayeka amabhengu. So ningathuki-ke manibuya engekho. Hayi anginankinga malume. Malume ngicela ukuthi ubuze ngani mayelana nendaba kaThepha. Kahle kahle ubani ubaba kaThepha futhi uhlalaphi? Sindi mshana. Uyabona uma wena njengoba engafuni ikhulunywe le ndaba le kusho ukuthi unesizathu sakho lokho. Ngiyakuzwa malume. Kodwa ngicabanga ukuthi uThepha imlimaza kangakanani lento le ngoba esikoleni ugcine selwa noMasilivu, uMasilivu useyenza ihlaya esiklasini. Hawu Thepha mshana. Kuyaphileka kodwa. Uyayibona ke malume? Hayi. Angisazi. Ey, Nabuka kadumele nje. Kwenze njani? uThepha ulwe noMasilivu eklasini kukhona uthisha. uyabona ke sisi. Le ndaba kaThepha le sokumele sisukumele manje lo mfana lo useyahlupa. Ma. Kuthiwa ngize nomzali sasesikoleni. Nakho kunye futhi. Thepha, angithumanga ukuthi uyolo esikoleni, the hamba ofuna. Ngimele ngenze njani uMasilive mebuyisa ngami nezinganeni? Ngimele ngimiyeke. Bekumele ubukele uthisha adile naye. Kodwa ma uMasilivu bekuyena onephutha. Akusiyeni uMasilive onephutha la. Uma unephutha, uma ungafuni ungitshela ukuthi ubani babami, ingakho sengiyihlaya nje. Njengoba ngisho ke mina dadewethu la. Uzobela impela ke dadewethu ubhekisa amabombo le esikoleni. Uyomela phela nangu umfana lo. Le ndaba kaMasiliva le sisimele manje uMasiliva ayeke ukumhlupha. Ayangena amanzi endlini. Awuboni ingadi? Kulungile mfowethu, ngizoya kusasa esikoleni. Hayi. Nazo wena dadewethu. Ngani khona into ebengifisa sikhulume ngayo yazi. Ngilalela. Ngicela ungangizwa kabi kodwa yabo le ndaba kaThepha leyo kungamazi ubaba wakhe. Ayingiphathi kahle manje benginesifiso sokuthi mhlawumbe anganoma ngingakwazi mhlawumbe niye kumthandazi. Umthandazi Pinky. Ya Sindi mhlawumbe angakwazi ukuthi anisize yabona ukwazi ukuthi nithole ukuthi mhlawumbe ubaba wakhe usibonga ubani mhlawumbe nokuthi uhlalaphi bese ngihamba niyombheka yabo. Ukhona lo mthandazi ngala ngapheshe ufika ukhanyise nje kuphela yabo ngoba inkinga isangoma engisaziyo ukhipha imali enkulu. Ngiyakuzwa Thomi, ngizozama ukukhuluma naye uThepha. Sihambe sobabili simfihlele uma nomalume. Ya ngicela nizame bese ngiyacela. Khathazekile ngoThepha. Khuleka ngizoyizama noma lokukhanyisa. Ngiyabonga kakhulu Jo. Alright nganayo. Ngena. Sawubona thisha. Yebo sawubona mama. Yebo. Ngicela uhlale phansi. Uthepha uyamdinga esikoleni. Hayi, yebo konjalo mama. Kodwa uqala nje ngicela ke ngibabise bangene ngaphakathi. Ngizolinda. Yebo. Ana umsebenzi ngawenza? Sir, noma silele, landele e-office.
Ngiyabonga mzali njengoba ufikile. Masilive, uphi umzali wakho? Mina sama abazali basebenza bengeke bakwazi ukuza esikoleni. Lalela la-ke mfana wami, angeke sikwazi ukuqhubekela umzali wakho engekho. Kuba naye kuyaphoqa afike la azokuthi yini esimbizelele yona. Ayisho uzokhuluma no-WhatsApp kuphela ngamubuye nakhona. Lapho uzokuchazela nokuthi ubaba kwa-WhatsApp. Noma selivashwa Lalela Masilive, ngicela ungiphumele. Ma, njengoba nje nokubizile. Lenkinga la. Ngiyafica uma Siliva kunye noTshepo bayalwa la ngaphakathi esikolweni. And balwa ngekhathi ufunda kuphazamisa kunye isifundo. Asawuthi empeleni inkinga yini? Sa. Nangicela uyibhalela kuleso sayi. Se. Masilive wena umsongeleni. Nawubonile. Ndokuphazamisa kwezifundo. Sephutha lami. Shawa stress. Stress sana. Ma. Yazi ukuthi ngifuna ubaba. Khathele lempilo engiyiphilayo. Nokwazi ukuthi ubani ubaba. Nokuthi ngibe inhlekisa la esikoleni. Ma, nginkulu inhlonipho. Ngicela ukuthi ulungise le ndawo ngoba ungenjalo. Uphinde afeyile futhi khona awuphinde ukulele. Njengoba bekwenzile. Ngiyamthembisa. Thisha ngizokulungisa. Ngiyabonga ma. Uhambe. Awu, dadewethu usuhambe wangibuya esikoleni. Sangibuyile mfowethu, ngihambele umsangano nje. Kanti kufike kwenzakalani lapha esikoleni? uTshepo ulwe noMasilive njengoba uSindi bechaza nje. Manje nikwazile le ndaba uyixazulula? Lutho mfowethu, abazali bakaMasiliva bebengekho. uMasiliva udelelwa uTshepo uthi akanaba. Dadewethu mina ngibona ukuthi sekuyisikhathi manje sokuthi uTshepo phela umtshele iqiniso. So sekuzoba kuyenako ukuthi wenza njani kodwa wena uzobe usumtshelile iqiniso. Kodwa ngizoyiqala phi mfowethu? Lento ilula njengoba ngikutshela nje mina. Tshela uTshepo iqiniso. Kuzoba kuyenako uTshepo ukuthi wenza njani. Kodwa wena okwakho nje uzobe usumtshelile uTshepo. Ulunga ngamazi ubaba wakhe. Manje mntaba bawutshele mina ubona ukuthi le ndaba uzefihla kuze kube inini ngempela. Ayasazi awungenzeli ukudla la. Khona isisombululo enginaso mayelana nale nkinga obhekene nayo. Isisombululo? Ungaqhamuka nasiphi isisombululo nasizwa ngoba umncane nami. Ngazi kahle ukuthi uzawumazi ubaba. Tshepo ngicabanga ukuthi siye kaMthandazo. Umthandazo uzosiza ngani? Sizofike sichaze inkinga obhekene nayo bese siyamcela ukuthi sicela asibhekele isibongo, asibhekele nokuthi uhlalaphi khona thina sobabili sizohamba siyombheka. Inkinga kuzoba imali yokuhlola. Khululeka imali yokuhlola ngizoyizama. Mina into engifuna ukuthi ungenzele yona ukuthi le nto ihlale phakathi kwethu sobabili. Alright sisama ngithembisa ngona. Okay, ngihamba ke manje ngiyozama imali. Uma umama nomalume bengibuza ubatshele ukuthi ngiye kuPinki ngiyolanda incwadi yemithi. Alright sisama yakho. Exe. Let's Indoda. Ngithanda ukuqalaza la ukuthi kuhamba kanjani. Mfethu akufani mfethu ukhala kusiza. Majawusho ndoda. Uthisha ugumbe wagcina kwaziyo ukulungisa inkinga yakho noMasilive. Kuphi khona? Phela uMasilive umzali wakhe akafika. Ngathi nawe uMasilive wayiqhuba kona wezi. Kodwa nawe uyamiyeka lo mfana. Sengimele umshaye manje uMasilive. Hayi ngizobeka ibonde kwaMasilive mfethu. Kusakhona inkinga eningi engisambeleni wezi. Awuzi manje lezo inkinga ihlezi unenkinga nawe. Futhi uSindi ufike ngecebo lokuthi siye kuMthandazo. Hawo. Manje lapho uMthandazo ngiyabona mhlawumbe ngizokwazi ukusizeka manje. Kwazi ukubona ukuthi ngubani. Yazi usingihlakaniphile. Hayi. Seniyohamba kahle noma ngikwazi impela ukuthandaza kodwa ngikuthandazela ukuthi uhambe kahle.
uthole iqiniso ngobaba wakho. Ayithembe njalo ngizoyithola leyo nto lapha mfethu. Ngibuye ayithembe mina izinto zabathandayo. Ayasithembe kodwa. Njalo bengicabanga ukuphuma futhi ngishawa umoya ngithi ukucabanga. Salezi simasha sona. Ngizokuqalaza ndodo asambe kodwa akayikho inkinga. Azobona kusikhumana. Awulolo thando, awulolo thando. Hawu, ngenani? Xa ngikhumbulele icathulo. Ya-ke inganisiza ngani? Bengithi ubhuti wami unenkinga enkulu sacela umsizi kodwa anginayo imali yokuhlola. Hawu. Hayi-ke kuzofanele-ke kube khona noma encane yokukhanyisa ukuze phela nami ngizokwazi ukuthi ngimbonele kahle. Hayi khona imali yokukhanyisa siyiphethe. Ikhona? Yebo. Oh, hayi kulungile. Hawu, nahamba nodwa pho bapha abazali beni? Uma nomalume wasekhaya sacela ungisize nginey'nkinga ey'ningi nasesikoleni asihambi kahle. Hayi ngiyezwa. Awukuhlehle kancane siswakhe. Awusondele mfana ngikubeka izandla. Baba egameni likayise nelendodana nelikamoya oyingcwele uNkulunkulu onamandla. Siyakhuleka kunina izithunywa zonke zikamoya oyingcwele, siyakhuleka kunina nonke zithunywe ihlanganyele phakathi kwaleli khaya, phakathi kwale ndawo. Siyakhuleka uNkulunkulu onamandla nangumntwana wenu esefikile ezocela impendulo. uNkulunkulu onamandla siyamcelela ukuba konke kukhanye kuhambe kahle ngegama lika Jesu. Read this mission by down lights. Hayi Nkosi yini le ngiyibonayo? Mfana ngeke. Akhambi kahle. Akhambi neze kahle mfana. Awukungitshela. Usuka wenzelwa isiko la kababa wakho. Manje akafuni ungitshela ukuthi ubani babami. Obuya ngitshela bengizoyiyela mina. Akaveli nakancane embonweni wakho. Mfana, kunosiko la kababa wakho okufanele ligcine, okufanele wenzelwe lona. Uyabona mina kunzima ukuthi ngimtshele ukuthi ngibonani ngoba nihamba nodwa niyingane, akekho umuntu omdala enihamba naye. Wena into ekuzofanele niyenze ninodade wenu ukuthi nihambe njengamanje niyofuna impendulo kuma wenu ebese niyabuya-ke sizokhuluma kahle. Manje baba ngiyawukhona ngisiza. Okwamanje mfana njengoba bese ngishilo nje ukuthi lento inzima inkinga yakho. Kuzofanele ukuthi nihambe kuqala niyofuna impendulo nimbuze uma wenu ukuthi uyise wakho ukuphi futhi kukuphi la ezalwa khona. Angithi sezwana? Akube njalo. Ningakhohlwa ukuthi mase nibuyile nibuye nazo zonke izimpendulo ezidingakalayo. Sengahamba. Ingaba lo vele uSindi Natsepho. Hayibo kakhulukazi uSindi. Pink, ngitshela ngosindi lo vele. Azangitshela futhi ngiyacabanga mhlawumbe into ebalulekile ngazi. Efana nani? Angazi nami manje ngisho nje ngazi. Yazini, ngizoqala ngiyoshintsha ekhaya bese ngihamba ngiyakubo. Musana uyikhathaza ngalabantu ba right la bekhona ibuko. Wasuba nesiciniseko singaka Pink. Ngenza ngathi usuke ngifuna uTsepho. Hayibo. Hayibo ngayeze yonke. uTsepho umyeni wami. Hayibo yasambe. Hayibo. Hawu.
Hayi baby, yazi ngiyakhumbula ungitshela ukuthi sazohambe noTsepo lezi zinto zabathandazi nagcina nihambe kanjani. Baby sahamba uyosafika lapho umthandazi wanqaba ukusitshela ukuthi ubani ubaba asichazele kabanzi ngaye. Into amanje nje asitshela yona ukuthi kumele sibuye noma wethu nokuthi uTsepo kumele enzele usiko lakubo. Siyona kubo. Andimazi nje babaTsepo futhi noma akafuni untshela ukuthi ubaba ubaTsepo. Khona sona sami ngizoyithola mina indlela engizobenza ukuthi uma akhuluma iqiniso ngoba iqiniso uzokhuluma nje kuba linjalo. Hayibo, baby. Alright, kodwa. Hayibo, baby. Kinga yini? Ungazi sami yazi. Alright, kodwa. But kumele ngihambe manje. Inkinga mfethu. Uzobuya ngikulete? Ya ngizobona. Alright. Ubona ngasoqhamuka zona. Right, sithanda. Hambe kahle. Alright. Ayo selufuna la. Hayibo, ngiphatha kabuhlungu ngibona sona ngizobheka wena nesindi. Ngiright nje uyabona. Pho beniloveleni. Ayibo khona izinto bekumele sozenza. Fana nani mhlawumbe? Hayi phela thina sishadile ke la ngeke ngitshene yonke into angizwani nesicefe. Tsebo yimi isicefe. Uthatha ungivumele. Yo, ngikuncede phela. What's up? Ma, Upusini. angimazi. Uthethe uthambeni ngekho esikoleni nosini. Awuthi ngiyapha. Kuyamangazayo umshana ngoba phela uThedi lo uthi nina benengekho esikoleni akanibonanga. Ubhena phela. Namhlanje sowazi ukuthi ubani. Uhlala phi futhi ubani? Hayi mshana, labantu sibanga umshana lakhuluma lonke mshana. Uma ngiyena ithuba lokuthi achaze bangachazi. Angimazi baba. Sindibeka phansi isibhamu unika ithuba chaza. Uma samnikeza ithuba lokuthi achaze, achazele kabanzi ukuthi ubani babaTsepo wangachazi. Okay, machaza phela nawe. Okay. Sina thuma kamthandazi manje. Umthandazi usitshela ukuthi uTsepo belenzele usiko lakho. Let's alumini isibhamu. Ngibuya kamthandazi. Okay. Tsepo. Ngibuya emsebenzini ngolunye usuku. Chaza phela nawe manje, yini manje? Ngiyangibuya emsebenzini ngolunye usekhona. Ngahlangana nomuntu wangidlingula. Awubuhlulo ungitshela yonke lento sonke lesikhathi uhlulo ungitshela iqiniso. Angibonanga wayivala ubuso. Ngazama ukuripota emaphoyiseni. Nasemphakathini. Kodwa ngitholanga usizo naseklinikhi ngaya. Kudlula 3 weeks. Ngayithola ukuthi sengikhulele wena mntana wami. Awude manje uhlulo zonke lesikhathi mina ngiyahlukumezeka ingenxa yakho ma. Ubungangitshela ngami mhlawumbe khona bese sokuzama. Ngixoleleni bakabami. Wakuzima ukungitshela. Uyabona ke Tsepo ke manje. Uyabona ke Tsepo. Nawe malungu, ngiyangitshela bakabami. Yayizakhona. Masaxolisa. Besingazi ukuthi wadlula ebuhlungwini obungaka. Besingazi
singazi baba uthando labuhlungile obungaka. Ngithanda abantu abanye. Kodwa ngizoyiqala phi mfowethu? Lento ilula njengoba ngikutshela nje mina.
tshela uTsepha iqiniso. God. Hayi, nangu umuntu oxoxa naye. Nangu umuntu oxoxa naye. Akhuluma. Hayi sekwenta uTsepha akawenzanga phela nababa. Akuphatha wena masilisi. Wena masilisi akuthanda ukubuka njalo. Usiyobhafela amantombazane. Ungene kanjani lo wena? In 3, 2, 1 and action. Class. Chango beninikeza umsebenzi we-family 3. Ethi abantu wenza amakhaya ncedisa abazali. Angithi konke nikwenzile lokho? Yes sir. Siyenzama wenzanga minyera phela nababa. Wena masilisi akuthanda ukubuka God. Pick up in 3, 2, 1 action. Hey. Mina bami ayibo. 3, 2, 1 and action. Ayisho uzokhuluma uzokhuluma nomzali wakhe uMasili ayibo. Basinda uvelu le party le. Mina angiveli. Uvelile. Suka lapho. Nawe suka lapho. Scene 18. Nikolule umpahla. Okay. Yona ukuthi lento ihlale phakathi kwami nawe. Kulezo samzonda. Okay, ngiyahamba ke manje. If umama nomalume bengibuza ubatshela ukuthi ngiye kusini, kuPink ngiyolanda imali. Phela na mana. Tsepha, ubaba wakangimama. Kuma athandazi thina manje. Kuma athandazi, uthandazi utshela ukuthi uTsepha kumele ayenze inhlabuluko yakho ubiza into usiko. So etheshani manje, bani baba Tsepha? Kathandazi. Kuma athandazi thina. Sorry. Himile sibanga nawe sane. Sanene. Izapha sisi. Nick. Avesi. Injoba besu uTsepho. Niyo msusu. Abo Tsepho nabo Tsepani. Okay zana. Okay. Awada nikusana. Hayi, phela Usolokhu uhlelele endlini manje. Wethile uX. Well. Jango beninikeza umsebenzi we-family 3. Ethi abantu wenza emakhaya. Lokho nathema nikwenzile angithi? Yes sir. Bathi uTsepha akawenzanga se. Nakanababa. Isimo kasi. Pick up 3, 2, 1 action. Ay, bathi uTsepha akawenzanga minyera phela nababa. Isimo kasi. Awubaba, masilisi. Wena masilisi akuthanda ukubuka nje. Stay quiet. Ngangumsilo manje. Ngikhoda kule klasi. Awubelilo ngithisha phela masilivana baba. Utsepha. Benimiphi? Okay, ngicela ngizonishaya about 2 nina mclose apheni. In 3, 2, 1 and action. Engabala vele noSindi uTsepha.
Hayibo kakhulukazi uSindi. Pink, akatshela ngusindi ukuthi bebeleveleni? Akangitshelanga futhi ngiyacabanga akunasidingo. Mhlawumbe khona into ababalulekile abayenza. Efana nani? Angazi, nami ngiyacabanga nje Thethi. Ngicabanga ufanele uyambheka Thethi Tsephe yabo. Yazini, ngizoqala ekhaya ngiyoshintsha bese ngiyahamba ngiyombheka kubo. Asikho isidingo saleyo nto. Ngusana ukuyikhathaza ba-right ngisiqiniseko. Wasuba nesiqiniseko esingaka. Yini uyamfuna uTsephe? Hayibo. Hayi wafethu ungayenzi leyo nto. Hayibo. uTsephe nje umnyeni wami. Hayibo Umnyeni wami.